Hello? Kade ngikulindile la, kanti ukuphi? Ima ngifika la erenki, ngisesetekisini. Wena ungakephi? Ngila enxanxatheleni ey'toro, ngiphambi kwazo nje mina. Ngiyeza manje, ngiyafika khona manje. Hlezi isho into eyodwa. Awusangincomi nje ukuthi ibhluke lami ngingifanela kanjani. Ha, uyazi angiboni yazi. Uphume kule nto yakho yale emakhaya lo yokugqoka iketi. Yabona-ke manje uyababa njengopelepele. And uyashisa, uhot. Ha, angikho hot mina, umlilo kuphela oshisayo. Manje uyacasuka nto? Eh, Ibhinca. Wewe uze ngoba nithi ibhinca kucasuka. Hawu, ngiyaxolisa phela. Kahle kahle vele ngibizeleni la eplaza. Hawu, ngiyakukhipha nje. Ujabulisa. Hawu, angikhishwa mina. Vele ngithandelani? Eqinisweni ngikuthandela ukuthi ube ngumkami ngelinye ilanga sishaya. Ngiyathanda lapho. Kahle kahle yini vele ungangisi kini? Sacela ungise kini ukuze ngiyovela. Awu, siyathanda ukulala. Eh, kumele ngithande. Phela ekhaya kumele bazi kungaze kuvele isisu. Bengazi ukuthi ngiqomephi. Namhlanje. Manje, Manje. eh. Yini, kunenkinga yini? Hayi, ukuthi bengicabanga nje. Kodwa kuma usho njalo, ayikho into engiyinqabayo. Asambe kodwa ngicabanga ukuthi sithi ukuyodla kuqala endaweni eyipholile, yabo. Angidli mina endaweni zabelungu. Kunganjani sihambe sisodla inhloko? Inhloko. Mina ngithanda inhloko. Cela siye khona. Oh, okay. Okay, zi-right izinto la. Yo. Kumele phela sigeze izandla, ngihambe kahle phela mina. Sigeze kusemanje sibe siyilindele. Ngeza sabe sisaphanisa amasebe. Yindaba bhe uthanda inhloko? Hawu, ingabe uyasuthisa. Oh, hey. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Yayizwa inhloko into yami kanjani? Hey, ngikujwayeza inhloko bengingayijwayele yazi. Uzuyizwa. Yayizwa? Hey, nina mabhinca kati niseyintweni. Ha. Nimnandi kanje. Hey, sekumele ngijwayeleke nami, kumele ngibatshele ekhaya ukuthi kumele hlezi siyithenga le nyama. Hey, buka-ke indlu yami amawindi avaliwe yazi ish. Ungangitsheni ukuthi umuzi wakini lo. Eh, kithi la. Mana-ke, manje ngizongena kanjani ngibhushuzela ngebhulukwe kini? Ngibuka nje. Hayi, khululeka, khona kithi le makhala. Selokishini la. Sambeni. Okay. Hawu bhuti, ubaba ubekufuna. Sabona sisi. Hawu, bengisetown yazi. Ubengifunelani? Hawu, angazi, mhlawumbe efuna ukukuthuma. Hawu bhuti. Eh, na indoda yami futhi ngimisi nengane yakhe. Hayi, okay. Woza. Hawu, ngiyeza. Ngibona phela uhamba kancane. Hawu, ngilinda phela nawe ndoda. Indlu enje. Ya, imzazi. Eshas, ngikhohle toilet la ngaphandle. Oh, ngena la zokuthola toilet. Kuphi? Ku-drop? Ngena la, toilet ikhona. Iyazizwa kodwa uthi uthini? Ngithe vula kanje ungene ngaphakathi, khona toilet. Ngena. Hayibo, ungakhi, uzongiphathisa ngesiyela. Ha, uyabona lokhu ngigcwele usesemgceni, sengeze ngibona noshini wephuli. Hayibo, singafani. Angikhumbuli ipolisi. Kube kuthiwa ngiphethe inkunzi sami zokubhukuda. Hhayi, bengizobhukuda. Ubuzongena ngapha, ngingene ngapha. Bese ngithi tshuza emgceni. Alikho kodwa icansi ngihlale la emva kwezibalo. Phela ngifuna abala ekhaya bengifice ngihleli la. Ah, isidala leyo nto leyo. Into kumele ngabe uyayenza nje, ngabe uyamasaja la emhlane. Yazi ngendlela engidubeke ngayo. Amanzi angicobile. Hayibo, ngikubhucazi ngikukwatawona. Sorry, angikwenzi lokho oshoni mina ngiyibhinca. Oh. Okay. Ngena. Sanibonani. Yebo sisi. Bengisalethele ihambi nakho. Oh. Siyababongela bakithi, siyethemba nabo bayezwa. Sisamdala uxolo. Sisona ekhaya ke lo. Yezwa? Ngiyazwa. Akaphakamise kancane phela usibize ikhanda ngimbone bakithi. Hawu, ngiyawuqala ke lokho. Yini manje? Muhle yambona? Hawu, amehlo wami akukholelwa ke lokho. Eh, ubuso bakhe buyathandeka. Angisayiphathi ke yogazi. Ngibuzwa kuwe. Hayi mfethu, ayiqondile engiyibonayo. Ingane yababa le. Hey, Ngiyakutshela phela. Uthi kunjani? Ey, uyabubona lo buswaba baba. Aningichazeleni, kahle kahle la endlini kwenzakalani? Dadewethu, kade sasikudinga. Singazi sokutholaphi. Mfowethu, usisi wakho lo. Sisi, lona ke ubhuti wakho. Kanjani sisize sa Nenzani? Bhuti wami, noma kubuhlungu namhlanje siyabonga ngoba usitholela isihlobo sethu esisha. Mana phela baby. Baby. Ungahambi.